Izakhamuzi eziqashise abafundi zilandisa ngokudlwengulwa kwezinye zeingane ezihlala nazo. Oh, bafika la bavula wathi uyiforum. Bamvulela izingane. Mazimvele ingane wayithatha wayigquba wayiweza lwemfula. Afika wayidlungula kenye enyabaleka. Yabaleka ngaze ngabathola eksini. Sebefika ukuthi badlunguliwe ke ilo muntu wabangamasi. Izingane sezilalo benyoni kusukela kwenzekele isigameko. Namanje ilala nami zithukile ziyesaba ukulala ngaphandle. Ngifuna ukuthi ilale nami ke izinto zami kuyivikela njengomuntu omdala. Zithukile izingane konke okusenzile kubuhlungu kakhulu. Ngoba lezi ngane behlezi ziphila kahle nazo. Manje usithathile ke wasonelaka wasicela phansi. Umsolwa ona 28 weqa emaphoyiseni aseMarian Hill eThekwini kulandela ukukhala ngokugula. Athi amaphoyisa esazama ukumsiza wacela empunzini. Siyakhala. Sikhaliswa amaphoyisa. Amaphoyisa abudedengu iwona amdedelile. Sicela ukuthi amaphoyisa ambambe futhi aboshwe. Ukweqa komsolwa kufake itwetwe abanye abazali. Sisikoleni ezinye sihambile bayithathile abazali bazo. Ezinye sisikoleni. Angazi ke futhi sazohamba ngoba bazoyithatha ngoba umsolwa usededelwe. Ilokho ke sikubonayo. Bayithatha abazali bazo nje sobemdedelile nje futhi baqale phansi bayithatha izingane zabo. Ubulungiswa bamaphoyisa, amaphoyisa awukho umsebenzi wawo, awubudedengu awasebenzi. Awazi ukusebenza amaphoyisa. Sishayekile kakhulu ngoba izingane zokuhamba izona esibeka ngazo isinkwa etafuleni. Siyakwazi ukuhlanganisa abazali bazo balethe izingane ukuthi sibagcinele zona ngoba zizofunda. Kodwa manje mase kwenzeka kanje kubuhlungu nathi sibona sesiphunyukwa isinkwa. Amaphoyisa aKwaZulu Natal asungule ithimba elikhethekile ukuthungatha umsolwa oneminyaka engamashumi 28.